Mbukeli-ke laphana-ke ekhaya asikubingelele sikwamukele lapha-ke kwivele Nkosini Media TV. Namhlanje-ke mbukeli akukuningi engikuphathele khona, kodwa-ke ngikuphathele laphana iy'ndaba ezithi-ke dokotela-ke uMpanza okuyena-ke dokotela ozinze laphana-ke esikhawini endaweni yaseMadokwini ngaseMkhoboza esikhawini khona laphana nje eduze nasempangeni. Segele-ke iy'manga ey'nkulu kakhulu wasiza insizwa laphana-ke yakwaDube, insizwa la ebihlushwa isilwane. Insizwa-ke ibinenkinga yokuthi-ke akwenzeki izinto zayo zimile ngesimo sokuthi ibihlushwa isilwane nezinye nje izinto zimile. Udokotela-ke uMpanza ubese isiza le nsizwa lena ngokuthi-ke akhiphe ngaphakathi uphoyizeni wesilwane lowo usuwakhele ngaphakathi obuwenza ukuthi izinto zale nsizwa zingahambi kahle. Uthena uma sizileke udokotela le nsizwa lena zaqala izinto zayo zavuleka, yaqala le nsizwa yaganwa, yaqala nje nayo yazizwa isiyemukeleka ebantwini, yaphila nje njengabantu bonke. Sizoyizwa-ke le nsizwa lena-ke izifakazela yona mathupha ngomsebenzi kadokotela uMpanza ayenze kuyo. Akukhulume-ke mina-ke kodwa-ke kukhuluma yona ngoba ibe isimfonela udokotela uMpanza emva kokuba isebenzise induku noma umuthi udokotela uMpanza ayinikeze yona le nsizwa lena. Mbukeli-ke lapha ekhaya uzozwela-ke mathupha le nsizwa lena ibeka ukuthi ibeka ithini futhi ibeka kanjani. Insizwa-ke lena kaDube kodwa-ke ngande kakhulu, ngiyafisa ukuthi-ke mbukeli lapho ekhaya uzizwele wena mathupha ukuthi-ke le nsizwa lena ibonga ithini igama lami ngokumthetho wakaDube, bengizela kubaba uMpanza. Ngisuke eMelmoti ngizophalaza ngoba bengihlushwa isilwane. Wangisiza wangikhipha isilwane ngirayithi manje iy'nto zami zibuyele esimeni. Ngiyasebenza ngibuyele emsebenzini manje, nami ngithi sengibona sekuwumuntu impela. Sengiganiwe manje, konke nje kuhamba kahle. Ngithi kuwena baba uMpanza, ngiyabonga umsebenzi wakho awuthuthuke uye phambili, nathi siqhubeke siba amaqhawe nje ngawe. uNkulunkulu akuphe amandla amaningi ukuthi lo msebenzi wakho ube yimpumelelo nakuwena. Zonke nje into oy'fisayo iphumelele njengoba nathi siphumelelisa futhi. Mbukeli wami-ke wevele Nkosini Media TV, bekukangako-ke bese kuphathele khona namhlanje. Siyafisa-ke ukuthi-ke mbukeli, uma ngabe ufisa ukusizakala, thola-ke inamba kadokotela uMpanza ikhona khona lapha nje eskrinini iyavela njengoba sikhuluma nje. Noma ngabe unenkinga, uhlushwa noma ngabe yini, mthinte udokotela uMpanza uzokusiza nawe njengoba esesize abaningi. Uyafona wenze appointment bese usifikela mathupha kuyena emzini wakhe esikhawini akwazi ukuthi akusize udokotela. Kanti-ke futhi-ke mbukeli lapho ekhaya ungakhohlwa ukupressa-ke laphana subscribe-ke laphana ku-YouTube channel yethu ukuze ukwazi ukuthi uthole amavidiyo onke esiwenzayo laphana, u-update-eke ngawo bese uyashare futhi lamavidiyo lawo. Share nje onke amavidiyo esiwenzayo ukwazi ukuthi uthole usizo. Mbukeli-ke lapha ekhaya siyabonga, siphinde futhi sihlangane nawe ngokuzayo mbukeli, siyabonga.